Bokukhona Makehla ngizoba umuntu ke ozobe esentshengisa ekutheni ekusebenzeni kwami nginama testimony amangakanani. Every month ngicela ukudonate kwabantu abahluphekile. So kulo obuka le video njengamanje ngicela ukuthi ke athole umndeni ohluphekile, umndeni engizokwazi ukuthi ke mina ngibhalele istory sawo ngifunde neteam yami mesiye sathinteka thina kuleso story asitshengisa iproof ngezithombe. Sizobe sihamba ke siya kulowo muzi lo. Thokozani bogogo, thokozani Makehla, Bokukhona Makehla. Ngizizwa ngijabulile, ngizizwa nginentokozo. I-YouTube channel yami yokuqala Bokukhona Makehla and futhi nakhona i-episode yokuqala. Sithe sine team yami asike siyimisele ngoba siyabona ukuthi ka YouTube kunabantu abaqhamuka le ko UK, kunabantu abaqhamuka le ko England, ko Scotland, ko Germany abafisayo ukuxhumana nathi ngezinto zesintu. And futhi nakhona uthola ukuthi ke nala eSouth Africa kunabantu abanenkinga kakhulukazi futhi abanenkinga zama relationships, abanenkinga futhi ke ukuthela mhlawumbe umsebenzi abawutholi noma mhlawumbe bazama ukuluba umnyama bakwazi ukuxhumana nayidlozi lapho. Ngithi Bokukhona Makehla ngikhona manje. Sengizongithola ku YouTube, sengizongithola futhi ngimile ekutheni iqiniso ngizolikhipha ngabantu abamnyama nangabantu abalaphayo. Bokukhona Makehla singaba yini kodwa ke ngaphandle kwedlozi, singaba yini ngaphandle kwezidalwa zethu ezisongamele. Bokukhona Makehla kuhle ukuthi uma uqhubeka ngempilo uzizwe ukuthi uyaphambili, ube ukhumbula ukuthi idalwa zingashiyelwe emuva, themba nazo ngaso sonke isikhathi. Ingakho ke ngesinye isikhathi uthola ukuthi kubalekile ukuthi ke ube umuntu ophahlayo, ube umuntu oyisondezayo ezidalweni zakini ukuze nazo singabi abantu abacikelela phansi. Bokukhona Makehla ngizoba umuntu ke ozobe esentshengisa ekutheni ekusebenzeni kwami nginama testimony amangakanani. So njoba ngisho kanjalo Bokukhona Makehla, i-YouTube channel yami izobe ikhuluma ngabantu asebeke bathola ama testimony ngimina phambilini. Shuthi kahle kahle angimina ngizobe ngingabukeli mina kakhulu ngikhuluma ngeindaba zokuthi ngibasiza kanjani abantu. Kodwa ke othi ngiqale nginithulele ke Bokukhona Makehla ukuthi ke yini ke ngiyidayisayo. Ngiyazi ukuthi ke ninayo Bokukhona Makehla nikulindele lo. Lalela ke anginawo amahloni mina. Ngidayisa idliso, shuthi idliso lami khona idliso la ngaphansi, khona idliso la ngelele phupho, bese Bokukhona Makehla kube nekhona idliso lasedlini. Kodwa ngisalenzi lelo ngoba ke liyabagulisa abantu abaningi. Ingakho ngilireplace ngani? Ngalireplace ngedliso lephupho ngoba idliso lephupho linamandla. Linamandla Bokukhona Makehla. Mina ke nahamba nayo buka ama lentuzana ama social platforms enginawo o Facebook o lentuzana o TikTok phela bese mba lokho ke uphinde futhi uye nakwamanye futhi ama platform njengo WhatsApp. Uyabona lapho ukuthi ngihlezi ngiposta ama testimony mihla namalanga. Bokukhona Makehla ngicela ukuthi ke siqale ngokuqala umuntu esizokwazi ukuthi simfonele, but before size siye lapho ngicela ukuthi njoba ngiqala le YouTube channel and ngiqala futhi ngesivinini samandla sokujabula, ngicela ukuthi ke ngenze kanje every month ekupheleni kwenyanga, maybe mhlambe kwinyanga kwiweek yokuphela inyanga yo announce date, ngicela ukudonate kwabantu abahluphekile. So kulo obuka le video njengamanje ngicela ukuthi ke athole umndeni ohluphekile, umndeni engizokwazi ukuthi ke mina ngibhalele istory sawo ngifunde neteam yami mesiye sathinteka thina kuleso story asitshengisa iproof ngezithombe. Sizobe sihamba ke siya kulowo muzi loyo. Mawukuthi mhlawumbe umuzi ongekho around eJohannesburg, sizohambisa ivoucher esizokwazi ukuthi sithumelele abantu bakuleyo ndawo bahamba bayothenga o sinikeze bona abantu o sixhumane nabantu bako Shoprite o Spar, sizobona ukuthi iyiphi indawo esosebenzisana nayo kangcono
and kahle kahle futhi leyo nto yazi ngasinikeza sponsor ukuthi ke kahle kahle sikhiphe imali yethu, hayi ukuthi bona basinikeze izinto, sikhiphe imali yethu ukuthi mesikhiphile ngala basividorizele ekutheni sibone mebethengelwa abantu izinto. Nakhona futhi mawukuthi ke siyafisa ukuthi mhlawumbe sigibele siye kuleyo ndawo siyoyishuthela thina, sizohamba kuyo ngokuthi sibhizi kangakanani, kodwa sizozama ukuthi sithole indlela yokuthi sidocumente into esizobe siyenza ekutheni sibasiza kanjani abantu ngale voucher le. Shuthi kahle kahle ngizoba ngikhipha malini, ngizobe ngikhipha 5,000 every month ekupheleni kwenyanga ukusiza umndini osuku uhluphekile. Bakho namakehla le YouTube channel lena i-vlog, bathi vlog ngesingisi, i-vlog ezoba into enhle bakho namakehla. Phela mina ke ngiyiqaba bakho namakehla ngazi noma mhlawumbe i-vlog noma i-podcast, kodwa mina ngithi i-vlog ngoba ngisuke ngingedwa and ngikhuluma ngani, ngikhuluma ngempilo yami ekusizeni abantu. Basiza kanjani abantu? Ngibasiza ngendlela yokuthi ke ngiyabalapha, ngiphinde futhi ngibasiza ngokuthi futhi nakhona ngidonate ngoba ngiyabhilivele ukuthi uNkulunkulu uma sesibusisile wasipha isandla sokuthi sikwazi ukuthi siphe abantu, kufanele siphinde sidlulisele kwabanye ngoba uNkulunkulu mesibusisa usibusisela ukuthi sikwazi ukubona sibe isandla sakhe naye o sibe yihlo lakhe. Ngithi ke bakho namakehla ngizobe ngidonate 5,000 emndenini osuku uhluphekile, emndenini engizothi mina ngibhalela ngalowo mndeni nangitshengisa izithombe ngathinteka, bese emva lokho ke ngiyahamba ngiyodonate. Nakhona kuzobe ngakona ukuthi ngidonate ngokudla kuphela. Ungathola ukuthi omunye mhlawumbe ushoda nge-wheelchair, ungathola ukuthi omunye ushoda ngeingubo zesikole, ungathola ukuthi omunye mhlawumbe ushoda ngeinto ezithize ezibalekile engawazi ukuthi ziguqula impilo yakhe zishintshe. So ngokukhula one day uyosibona futhi nakhona sesikhipha imanzi ukuthi sikwazi ukuyofundisa izingane ezithize ezingakwazi ukuthi zikhokhelele mhlawumbe ama-varsity, ezingakwazi mhlawumbe ukuthi zizikhokhelele ekutheni ziyoqhubeka nesikole. Uthola ukuthi ingane ihamba ngodaki inqamula emanzini. Sizoba namandla bakho namakehla, ngani bakho namakehla ukuthi ke ni subscribe lapho menibona le video le, ni subscribe ngoba kubalekile ukuthi sibambisane. Ukusubscribe kwenu nanokuthi ningenza ngisabalale, imali khona yokusiza abantu. Ngicela ukuthi nikubhilivele kumina lokho ukuthi abantu ngiyafisa ukubasiza. Ukuyikona ukuthi angikwazi ukufinyelela kubona mengingatshelwanga yinina ukuthi kukhona abantu abahluphekile. Kodwa ke asiyeni lana bakho namakehla ngoba ngiyinyanga lokho siyokwenza, nizongibhalela shuthi kahle kahle nizothatha leyo number le lapho phansi, nizongibhalela nisho ukuthi na umndeni ohluphekile ofuna ukuthenga ama products, iyona futhi leyo number. Shuthi leyo number leyo izosebenza both sides, both ways. Nakhona izosebenza lethini ngikwazi ukusiza abantu ngendlela yokuthi ngibathengele leyo grocery, nizokhipha nje 5,000 owodwa ukuthi ngami ngiyothenga umndeni and then nginirecordele ngintshengise ukuthi ngempela lento engishoyo ngiyenzisa ukuthi angifuni ama-followers but ngiyenzisa ukuthi ngifuna ukufinyelela kwalabo abahluphekile kwangempela. Bese kulabo abafuna ama-products khuleka nike bakho namakehla, niyazi mina ukuthi ngizonenzela iqiniso. Thatha leyo number leyo uzothi mungu WhatsApp kuvele i-list yenqwaba yento. Ngizibe ngisakhuluma ngani konje, ngikhuluma ngedlisa ngithi lalela ke ngiphinde ngibe nesikafolo. Umuntu wakho ngiyambuyisa abuke athi qathatha la, mhlawumbe wena uzoyitshela ukuthi mhlawumbe njengoba ngiphapha kanje ayikho into engiyenzayo. Uke wezwa ngami, uyangazi mina ngiyabahuyisa abantu mina, ingakho ngidume kanje, ingakho ngidume njengenyanga yama-testimony. Bese emva lokho kube khona isibambelelo bakho namakehla. Moyo waqondana izinkaba kanje isukile, lo muntu loyo osumcuphile umeke wahamba wayolala nomunye umuntu, ungena kuma periods noma avela phathwe isisi kube ngathi angakakho, ungaqhubeka ulale nomuntu olike etoilet. Cha, ngicuphela kanjalo bakho namakehla. Bese kuba khona ubheka mina ngedwa, ubheka mina ngedwa ufaka emcamelweni. Phela nawe ungafaka phezulu komcamelo, ufaka ngaphakathi kwekhava yomcamelo, ucophoze nangale ucophoze. Bese emva lokho wenza njani? Bese uyavala, umuqeda ukuvala thola icathulo zakho umnawo umuntu wakho, uqoda ukuthola icathulo zamuntu wakho ufake ngaphakathi lo muthi. And uyazi umuthi uma usebenzisa uyakhuluma, wena uyazazi inkinga zakho nalo muntu. Umuntu angifuni ukuthi afebe, angifuni ukuthi ahambe aye kumawe ingane yakhe, angifuni ukuthi ke anganginaki mina, angifuni, yabo izinto ekanjalo. Ngineze example, angisho phela ukuthi uhambe uyogudluza umuntu kumawe ingane yakhe kodwa lalela-ke. Bese emva lokho kube khona iwasho, hayibo iwasho bakho namakehla ziyabuya khona esama-bless, khona upink water sokuyothola amadoda-ke. Bese ama-bless abakho namakehla ngisenze sasebenza kabili, sikutholela ama-bless umuntu onemali ozokwazi ukunakela kuthanda. Bese emva lokho sikuthola umsebenzi.
ngoba sikwazi ukukhipha izinto zothando kuphela wena ubuxakekile. Ufuna ukwazi ukuthi nawe uyakwazi ukusizakala ngani ngokuthi uthola umsebenzi ube right. Bese kuba khona ukukhanyisile. Ukhanyisile-ke bogogo namakhehla ukuthi izinto zakho zikhanye, zivuleleke, zikhanye. Yayizwa leyo nto le, nawe uyezwa nawe. Mina njengoba ngiphapha kanje, ngiphaphisa ukuthi akekho umuntu ongangiphikisa ukuthi angilaphi. Ngiphaphisa ukuthi akekho umuntu ongathi wena ayikho into oyenza mina ngiyazazi ngoba nginama testimony. Thatha leyo number yami bese emva lokho ke before uthenga ama products ami usho ukuthi mkhulu bengisacela bandla ukuthi unginikeze ama testimony before ngize ngithenga ama products akho. Ngizohamba ngihambe futhi nakhona njengoba ngenza iYouTube kanje, ngiposte nawo ama testimony, phinde ngiposte ngobani njengamanje. Stay tuned, sesizofonela icustomer lokuqala elake lathola ama testimony la kuthini. Buka la. Lindela ungabe umuntu ongakholwa ngesintu sakho. Alright. Oh yeah, Nkosi yami. So sisabheka bogogo namakhehla. Ngiyabona la ngiyatype testimonies. So testimony le enyama testimonies. So uma ubukisisa kahle angeke ngiveze abagama abantu, but ngicela ukuthi ubuke ekutheni yabo ngisave wonke umuntu onama testimony la. Ayina ababona baningi kangakanani. So ngizofonela oyedwa wabantu abanama testimony owakwasizakala yabo, and then isibone ukuthi ke basizakala kuphi abantu. Alright, so sifonele oyedwa. Let's hope ukuthi izo ringa. Yavele yaringa bogogo namakhehla. Ngicela ukuthi ke le YouTube channel le sithathe sibeke econgweni. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Alright salukazi. Gogo yazi lana siyashutha salukazi yabo. Sishutha abantu abaye baba nama testimony before. So ngithe mengibuka mengichecka ku WhatsApp yakho, ngathi ku WhatsApp yami ngathola ukuthi uke wangineza testimony before. So njengamanje nje bashutha bafuna ukuzwa kulabantu abangishuthayo ukuthi ke ngangakusiza kuphi ngaliphi futhi ikhamba. Yeah, bengifuna nje ukuthi usitshele njengamanje ngoba si live. Oh, usetexting gogo. Kulungile, sobuye sikufonele ngoba sizazole siwenza lama episodes lawo. Kulungile gogo, ayikho inkinga. Thokoza. Nizwile bogogo namakhehla. Akupheleli lapho ngoba baningi labantu laba. Abantu bami laba. Baningi labantu laba. Bogogo namakhehla, ngi excited ngale YouTube engiyenzayo because sizothenga nama mic njalo, ningasabi. Sizothenga nama mic. Okay, ngi excited njalo ngale YouTube le yami ngiyenza ngoba inyanga eziningi zikhuluma ngama lifestyles zabo, bakhuluma ngezinto ezi unnecessary. Thina la sikhuluma ngamakhambi azonisiza, siphinde futhi sinitshengise ubufakazi. Okay, le iyaringa nje kuphela ibhala ukuthi calling. So sizobheka abanye yabo nje bakwenzeka kanje kunitshengisa iqiniso lokuthi kahle kahle shutha siplananga namuntu, siyabazuma abantu. Asiplananga namuntu ukuthi simkhulume simfonele bese emva lokho mhlawumbe simconvince yabo ukuthi mhlawumbe akhulume kahle ngathi. Mokukhona la kube khona iphutha ngathi khona bazolisho nje balibeke ngembaba. Mokukhona la futhi nakhona kubhedile kujajuliwe kuzoba right. Yabo nje ngiyabafonela shothi abanayo idatha labantu. Kulungile bogogo namakhehla, sizogcina simtholile ozokwazi ukuthi akhulume nathi bogogo namakhehla. Excited. Bear with me guys.
Okay. Alright. Sibheke omunye. Okay, usifonele lo sibone ukuthi yena shem ungakwazi ukuthi iring yakhe ilabantu abanamadatha bonke onango ithi ringing. Sifile loudspeaker sibone. Thokoza gogo. Yebo gogo. Alright salukazi. Yaphila njani? Hayi siyancenga nathi gogo. Angazi noma mhlawumbe isikhathi esiright yini sokuthi mhlawumbe singakwazi ukukhuluma kahle lana. Yeah, right nephi lapho. Yeah, inkinga ukuthi lana gogo siyashutha and njengoba sishutha gogo bayangi-interview abafuna ukubona umuntu owake wathola i-testimony la kumina yabo owathola umuthi waba ne-testimony so ngikusavile ekutheni umuntu owakwanginikeza i-testimony. Yeah, mara la zoshatshwa nge-network khuluma mara i-network ayikho right la. Oh, alright gogo. So njengoba wanginikeza i-testimony gogo bafuna ukwazi abantu ukuthi wake wasizakala kanjani, wasizwa yiliphi ikhambi. Gogo mina ngiza. Oh, le network le inosathane. Hey, inosathane le network. Yezwa? Kodwa le kulungile, othi sike sifonele umunye sobuye sibuye ngaye. Ngoba phela inkosi yami abantu bami bagule bazibakhulule namafoni. Siyayilungisa kodwa leyo nto leyo gogo namakhehla. Sizoyilungisa. Ngiyogcina ngilitholile nekhambi lokulungisa ifoni. Ngiyidlalela gogo namakhehla. Phela mele sibuke sike sihleke sijabule. Hawu. Sahlezi serious. Ngiyogcina ngithakatha phela mase ni serious kangaka. Okay, uthi sifonele umunye ke la. Sizwe ukuthi kanjani. Okay, iya ring. Ngoba bese ngizogcina sengibalanda ngokubafonela direct hayi ngeWhatsApp. Alright. Nkosi yami. Une profile picture ya Jesu. Kodwa yena akayibambi ifoni njengoJesu ngoba phela uJesu unokufika endaweni ayifika athi qathatha kanti yini yena angakwazi ukuthi abambe ifoni yakhe. Hawu. Ayothi bese sibheka omunye mhlawumbe nesoka lakhe umsebenzini. Yazi siqala nje ukuba nabantu siqala njalo ukuba ne-YouTube abantu abafuna ukubamba amafoni kazi benziwa yini. Okay, usibone lo Witbank usende e-wallet. Oh, okay. Testimony. Alright, mhlawumbe lo uzoyibamba ifone call because usanda ukuthola i-testimony manje. Okay. Phela abantu bayasebenza kulezi zinsuku. Thokoza gogo. Yebo baba. Alright salukazi. Ngirayit kakhulu wena. Hey gogo yazi ngisabathe ngifonela abantu ngapha ngifuna phela ukuthi ke ngikhulume nabo ngiyabona ukuthi ba busy ngixaxale wena wavela wangena lalela ke salukazi lana ngiyashutha yabo so njoba ngishuta bathi ngifonele abantu abanama testimony so njoba abantu ngibalebelishile ngibabhalile ukuthi banama testimony kanti kahle nawe uyingxenye yabo so bengisacela nje ukuthi gogo usho ukuthi ngakusiza ngani ngakusiza ngaliphi ikhambi and kuhamba kanjani empilweni yakho. Mkhulu mina kuningi wangisiza ngako. Number 1 wangisiza nge-pink water. Yes. Ngangisiza nge-pink water ngicala ukuyisebenzisa wavuleka ama-business lawo bewabhalekile. Ha. Business yami bengahambi kahle angifuni nje ukukhuluma ma. Ngiyalokufonelwa every day ngithola ngisho ama-deal a-export sengisebenza ngelahla mina sengiya-exporta manje. Ha. So uthi umugeza gogo ngayo pink water bese emva lokho usuku uhamba uyohlangabezana nabaphathi abaphathi bafike bakubuka bakuthanda bafuna ukukunikeza ama-deal. Ngithi mina bafonela mina angiyibuko. Oh gogo shuthi kahle lento isebenza ngayo yonke indlela isebenza ngisho noma ukuthi umugezekile nje. Ngathi nokugeza nge-pink water uvuleka konke ama-channel lapho uthemba mina. That's why ngisakhona ukuhlala ngaphandle kwayo nje.
Ngiyajabula salukazi ukuthi ungitshela indaba ezimnandi kanje. Uhlanga lwemali. Yeah. Sebenzana futhi nasebhizinisini because sometimes ibhizinisi beyenzeka abantu bathembisa mara bangabhadali. Ngacala ukusebenzisa uhlanga lwemali hayi sham imali ingena kuphela njengoba bengikutshela nayizolo abantu basenda ama-e-wallet enambeni yami ngima-mistake. Ha! Ayi gogo ngeke leyo idinga ukuselebrate. Sithumele imali i-wallet yakho nge-mistake. Bathatha ihafu. Hayi sakubongela salukazi siyakujabulela. Indaba ezimnandi lezo gogo. Njengoba kuyindaba ezimnandi nje salukazi sizolike nje gogo senze nje iqiniso kuwena gogo ukuthi sikunikeze inkambi. Sikunikeze inkambi ezizokunikeza ama testimony njalo gogo. Yeah, yo mina ama testimony na ezothanda futhi angifuni ukusicala ngoba ngingashona. Ngingashona leza ngifuni futhi nokusukela. Yeah, ezothanda. Ngilungisela umuzi. Yeah. Ngilungisela umuntu ozovela nje nasidala ekhaya. Vela lo kajika jika hayi cha sekuqonde konke. Siyabongela salukazi yezwa. Bonga mina gogo. Thokoza gogo. Thokozani ba. Nizwelile gogo namakhehle. Hey, bayangifonela nalo ade shawe network usiyami othi ke senze kanje. Ngoba phela bese celebrate abakwethu niyabona nani ngeke ngabajabulela abantu bami bethola ama testimony left right and center. Ngitshelile ngithi uhleli lapho ngikhola. Uhleli lapho na ungithembi. Othi ke sifonele lo simshange direct call. Ngobani? Ngoba unenkinga ye network la isebenza khona. Oh la ihlala khona. Osimfonele kanje. Uyinika. Osenza kanje. Thokoza gogo. Alright salukazi. Une network futhi inkinga. Usu right kodwa iyahlohloza nje gogo ngathi phethwe umkhuhlane. Yeah, internet nakhona. Uthi gogo wasizakala kanjani ke wena? Pink water madoda. Yazi phela noma yade ngimfonele manje uthi uPink water umphathe kahle. Yeah, uma ngicela lapho ngicela after just 2 weeks. Special futhi wakumukhanisile. Ha. Ngamo order naye. Mina ukukhuluma manga ke uPink nokhanyisile uyangivulelile. Bengothola umsebenzi. Basathi bamfonela. Bahamba emsebenzini. Bangena nje ukuthi umsebenzi wa 4 months. Yeah. Uma ufika nje ngasebenza 2 months umlungu wangitshela ukuthi uzolika iposition yokuthi usebenza uzosebenzela khona. Bathi uzosebenzela kuphi? Benza impande yokuphezulu kobuchef. Yo angikuzwa gogo uthi benza ini? Benza hospitality. Oh buchef. But over 4 months. Yeah. So after 4 months zami ngisahamba ngekhaya. Benza la ngaqedana mkhulu noma manje nje hayi izinto ziyasikhombisa ibhizinisi lami bekinalo beliflopha but manje ayafuna ukumama sokuhamba ngolayini. Zihamba ngolayini mkhulu. Gogo yazi ngiyakujabulela salukazi. So umsebenzi ubungawutholile uzowuthola nini gogo? Uhlala isikhathi singanani ngana umsebenzi? Angihlela isikhathi khona la bengisebenza khona but bengahambisa ngibhekene ekhaya. Mangangithathi vele kahle. Ebaphiza ngihamba ngimule ekhaya ngicela ngabona ipost ku Facebook ngilandelela mkhulu. Sengazilalile. Kade ngizolinga right. So upermanent manje? Celebration leyo. Sakubongela gogo, sakubongela salukazi. Ngiyajabula nje mengithola abantu bami ukuthi ke bangitshela ukuthi banama testimony oma permanent job ngekhambi lami nedlozi lami. Gogo. Uqinisele edlozini lakho salukazi uyezwa? Yeah, uqinisele edlozini lakho. Siyakujabulela gogo, siyakubongela. Sokuyisikhathi sokuthi nami ngilivala ucingo, ngikhulume nalabantu engikhuluma nabo la ku YouTube bese emva lokho gogo ngivalelise. Ngiyabonga kakhulu gogo for testimony yakho yezwa. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza salukazi.
Nizwelile bogogo namakhehla njengoba nibona-ke sishaya i-celebration la ekhaya sijabulile. Ngiyathanda abantu mebezikhulumela bona bekhuluma bengitshela ngeqiniso lamandla engaphiwa abantu abadala. Bogogo namakhehla inkambi ngiyayiphatha la ekhaya. Inkambi akuyona into leyo ukuthi ke sengifuna ukufana njengawo wonke umuntu o YouTube o TikTok nani. Lento ngayiqala ngisamncane, ngayiqala nginabo 9 enhlanhla leyo, kanti izothi mingena kwi-fashion nami ngathola ukuthi ke ngibe umuntu okhululekayo ekutheni nami ngiziveze isandla sami sokuthi ngiyakwazi ukuthi ngisize abantu. Ngoba phela niyakhumbula menikhumbusisa kahle, uma umuntu omnyama uthi ubambe inkambi usufana njengomuntu onjengomthakazi. So ezinye izinto thina besiyifihla ngenxa yokuthini, ngenxa yokuthi phela into omuyenza eyomuntu omnyama ubukhonje kuthiwa hayi wena. Kepha ke manje ngoba ke sokuyinto esekwazi ukuthi ikhulume ngayo noma ikanjani, ngigcine sengibe umuntu onjani okhululekayo nami bogogo namakhehla ekutheni ngikwazi ukuthi ngikhulume ngesiphiwo sami. Ekukhulumeni ngesiphiwo sami bese ke ngaba umuntu obasizayo abantu, ngase ngidumayo bogogo namakhehla ukuthi ngibe inyanga yama-testimony. Namhlanje ngisadume ngaloko ukuthi ngiyinyanga yama-testimony. Oyobonana nale YouTube channel ngicela ukuthi asubscribe ngoba kusazoba mnandi, kusazoba lit. Ngithi ke bogogo namakhehla ngicela ukuthi ke nisondelane ngobuningi, ningibhalele, ngingakhohlwa ukungibhalela kulaba abaxakekile, ukusho ukuthi ke kunomndeni okanje ningishuthela isithombe bese sizoza thina so donate ne-team yami. Mawukuthi kuyafikeka, mawukuthi akufikeki sobathumelela i-voucher, and leyo voucher leyo sizokwenza sure ukuthi iyafika ezandleni zabo and baze bashutha ngayo ukuze soyifaka la ku-YouTube. Ngithi ke bogogo namakhehla angingabusanda kakhulu sokuthi ke sesiyavala kwi-episode yethu yokuqala. Nishiye futhi lapho ama-comment, nisho nithi ke mkhulu mina nginenkinga yokuthi nokuthi ngoba umuntu unenkinga ehlukahlukene. Bogogo namakhehla uPink Water njengoba ngishilo-ke, njengoba bekhulume ngawo, umuntu meke wakhuluma nge-testimony yento ethize sizobe sesiuchaza-ke lelo khambi lelo. So ukuthi ngichaze ngoPink Water. uPink Water bogogo namakhehla kahle ikhambi esihlanganisa nezinto zothando, kodwa kusuke kunezinto zenhlanhla futhi nakhona ngaphakathi. Kodwa kakhulukazi kuyizinto zenhlanhla ekutheni uvuleleke, ubonakala ukuthi ke wena umuntu osukhanya, umuntu omuhle, umuntu ohlambululekile, ngoba sihlanganisa zonke izinto njengonhlanhla emhlophe, ovela bahleke. Ngingabusabala kakhulu ngoba phela seniyanotha, ngiyanibona. Kepha bogogo namakhehla siyahlanganisa nje okuningi senze sure ukuthi ke uthi uwina othandweni ubuwina nasempilweni. Njengoba nizwelile bogogo namakhehla ukuthi abantu abaningi basizwe uPink Water ukuthi into zabo bakhuphuke ngazo, into zabo bakwazi ukuthola ama-permanent job. Abanye basizwe ukhanyisile njengoba kade ngishilo izinto zokugqama. Angiwabalanga wonke amakhambi ami bogogo namakhehla ngoba sisazoba namanye ama-episodes asazosime sifonela abantu abazosineza ama-testimony bese sichaza ngawo lawo makhambi. Bogogo namakhehla sokwanele, ngithi kumina nonke thokozani.